Ngibingelele kuwona wonke umhlaba, kuwona wonke amagquma enhlanga sezansi e-South Africa yonke jikelele. Lo onibingelelayo umthobisi Idlamanzi Elisha, phansi Olondo Mkhazana. Cha bafowethu ngithi ngiyazi bafowethu ukuthi sibe nokuphazamiseka kakhulu esikhathini esedluleyo ngey'ndaba zamafoni nangama-akhawunti kangangokuba kugcina sekushintshe iy'nto ey'ningi. Kodwa ngicela bafethu ningadinwa, nangi mina la ngikhona, ngingumthonado Idlamanzi Elisha. Mazibo ngifolowyisheni lapha nawona wonke ama-social media handles. Ningadinwa yini bafowethu, ngisakhona, ngiyaphila, ngidla nhlamvana, ngisayithanda, ngidla ingezo, ngisacula kahle, ngimuhle, ngithandwa yiwo wonke umuntu, futhi kusayimina inkosana nenkosi yomasikandi. Kusayimina ofanele ukuba sesihlalweni sobukhosi ngendlela okuyiyonayona. Kusayimina umfana ongaphimbi, kusayimina umfana oculayo, kusayimina umfana ozithandayo nozithobelayo nonenhlanzeko nogqugquzelayo nanolethe yona futhi ikakhulukazi emhlabeni wonke jikelele. So bafethu ngiyacela ningadinwa yimi, niqhubeke ningifolowishe, ningithande, ningilayikhele, ningi-subscribe-ele, ningikomentele ngoba thina yiwona msebenzi wethu le. Thina amaciko, thina abantu abathandwa zinkumbi, thina abantu babalandeli, noma thina abantu bomculo kamaskandi. Ngiyacela-ke bawethu ukuthi ningadinwa yimi, akusekho engidinga ukukuchaza manje, nengidinga ulokhu ngishona le ngakho nale nalena. Indawo okuyiyona engitholakala kuyo yiyo le, inayo yonke i-information yami futhi nazo zonke izinto zami, kangangoba nomculo wami uyawuthola khona la udlale online, ku-Audiomack uyatholakala kanjalo futhi naku-YouTube. Nawa namavidiyo futhi ngiyanenzela wona kangangokuba umsebenzi mningi ongawubona nokwazi ngami, ngoba konke lokhu engikwenzayo ngenzela khona ukuthi nazi ngami futhi ningibone, ningaboni engazuthi ngiyanicashela noma ngiyayitshela. Cha angiy'tsheli. Nalaba engidibana nabo beshutha iy'thombe noma bey'thathela iy'thombe endleleni, ngiyabanikeza imvume yokuthi iy'thombe bengayisabalalisa bey'beke obala. Akukhathalelekile ukuthi bangifice kade ngiphuquza iy'ntulo endleleni noma kade nginjani, ngoba lusalude lolu hambo futhi anginayo imoto kanti ngisamusha. Ngisakudinga vele ukuwunyakazisa umzimba ukuze amasosha omzimba ezoshiselwa. So abantu abakhuluma iy'ndaba eziwumathanda wabo ngegama lami, ngiyacela bangangeni ngoba phela vele thina amaciko siphila sona leso simo sokuthi kukhona abantu abasho okuhle, kukhona abantu abasho okubi ngathi. So ngiyacela ningadinwa-ke, ngicela ningene lapha ku-YouTube, ningi-subscribe-ele, ningibukele amavidiyo ami, ningilayikhele. Ukhona uShuni Wenkabi laphana, u-episode 1 no-episode 2, okuyikhona la esikhuluma khona lolo hambo ngendlela e-serious. U-episode 3 uyeza. Ngiyabonga, bye bye, sharp.